sanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Yebo. Sengiyazi ukuthi uba lo. Nkosiyami, hey. Wena wedwa umuntu onokhala aqedandeni. Kwazi kahle. Masisi ukuthi angihlabelele, ukuthi Hlabelele. angise, hawu Nkosi. Yo. Yini? Fika umunye. Kwenze njani? Hayi Matha ungakhala. Siyabonga Baba. Siyabonga Jesu. Kwenze njani? uNkulunkulu ngikhumbulile namhlanje masibisi. Kwenze njani? Ya. Sekunjalo. Futhi ngangazi masibisi, yazi ngeke ngaba nesibonakaliso ezinsukwini ngizibona ngathi ngihamba phe kwemali, ngihamba phe kwamashumi, ngingazi ukuthi khona into ezayo, ukuthi bekuyisibekezelo salento esiyenza. Wemashumi uzongixoxela indaba ukuthi kwenzeke nayibona kulona, usuzongitshela ukuhamba emashumini, ngixoxela indaba hayibo ngijahile phela. Kadlala wena manje. Ngiwinile Lotto sisi. Ngiwinile sisi. Kanjani? Ngiphakathi ke manje emcebeni. Ilotho yona yodwa. Ilotho nje yona yodwa sisi. Wematha. Ubudla ilotho wena? Noma lontunja ngingayilontunja kodwa bangithintile. Ngicela uqala phansi ngibuza. Ubudla ilotho na? Cha phela bengayilontunja kodwa kusho ukuthi bangitomulile nje noma bengingadlali. Phela kuyenza kube nenhlanhla, ngithi inhlanhla zabantu ayifani. Bangithintile ke sisi njengoba ngisho ukuthi angiqambu namanga, ngikhuluma ngento sebeze bangithinta. Ukutomula kwenza njani? Ukuthatha nje umuntu uthathe noma umuntu kanjani yabo, uthathe izinamba nezikone bese uyam impela lokho nami ngozi. Manje noma kutomula kweziphi izinamba? Shuthi izinamba nje ezikhona emhlabeni. Bavele bakhethe izinamba cishe mhlambe bebengekho abantu bebewini ilotho ngaleso sikhathi. Bathatha baphenya enambeni kwaqhamuke yami namba. Babe sebathi uwinile. Bathi ngiwinile sisi. MakaTha phela mawade uwinile kusuke khona into oyingenelile kune competition ithizeni oyingenelile. Wena wavele wawina nje ngoba utonyuliwe. Phela ngathi njengoba ngisho ukuthi kwesesikhathi ilotho nawe uyazi akuvamisile ukuthi abantu bewini ilotho. Bese ke imali mayisiningi bengasazi bazoyisapha abakalotho, bavele bakhethe nombani. Yimi ke loyo. Yimi lo okhethiwe masibisi. Matha. Yini manje? Angisho ukuthi ngithini kodwa ikhona into engahlanganile lesi story sakho. Iyekelana ukuhlangana. Ukuthi wena uwinile ilotho ngoba inamba yakhe etonyini. Matha inamba yakhe ayikho busy. Mhlawumbe nje ufonelwa yimina. Ufonelwe ubani omunye. Ngoba nendoda yakhe ejwayela ngakufona. Ufonelwe ubani nje? Ubani abanye ababhizi nokufonela. Usuqalile kuma. Cha, ngifuna ukuthi phela siyibheke lento ukuthi ngempela inayo nengqondo njengoba uyisho nje nawe. Uthi wafonelwa. Matha phela ezinye izinto kuba into ezomdlalo. Uthi abantu kukhona into ethiwa yini? Into ethiwa abavele bakufonele. Uthola ingane bayahleke. Kuyahlekwa kanti bayagcona. Lana ke nje sesivele sesikhulumile naye kuntombazane ke. Yilokho nje. Untombazane wakabani. Usebenza khona phela elothweni. Oselothweni wangitshela nje masibisi. Ngiphakathi njengoba ngitshela. Wakufanele wathi uwinile. Imali nona lo yiwinile. 2 million. Hayi MakaTha. 2 million. Hayi ngeke ngana 2 million. 2 million. Ukhona undonakele la. Hayi lutho. U2 million. Kuvela uthi uwini u2 million ngokuthi utonyuliwe. Ngiyachazela. Ayazi yabona nje uNkulunkulu akazi. Uyayikholwa ngana lento? Uyayikholwa sakhuluma. Ezimatha ngiyafuna ukujabula nawe mngani wami kodwa ikhona into ethi ejabula ungala khona enemibuzo ukuthi into ekhona nisuze sijabule kanti sijabule into engekho. Ikhona sisikhona. Ikhona nje. Kona yini le kwenza ube nesiqiniseko sokuthi ikhona le? Sesikhulumile ngathi nabo. Sakhuluma nje yonke into. Ngokukhuluma nje ngizokwazisa yabona masibisi sengivele nje sengiqalile ngiyahlela ke manje. Nogogo kade sekimbuka lapha ekhaya seqala sengibala izinto ngathi imaki. Ayimele ubhasi ngoba into ebalekile masibisi into eshaya abantu umuntu mesuke wini imali engaka. Uvela ayisebenzise noma kanjani uyabona? Ngiyakwazi nawe wathi uzithanda izinto usambazisa imali. Sengiqale ngamphakisa nje ngokukhulu ukusheshsha ugogo ngamshova ngamshonsala. Ngathi angeke azathole lutho. Ngadlala ngidoyi. Hayibo ungenaphi? Hawu wona uhlelo uzikhe izimali zakhe usuthi ugogo uzongenaphi kahle wena umona. Ngimoshela imali yami. Kunjalo ke sisi. Matha yazi ukuthi ngiyafuna ukukujabulisa Ntombi ngiyakujabulisa kahle kahle. Ngiyakujabulisa kodwa manje
Nginovalo ukuthi sothi sesijabulile kube into engekho. Hayi khona impela sisi. Ngeke ngidlale ngawe phela ayibo inkulu kaphela lento. Ke mngani wami inkosi ihambeleke. Yazi ukuthi uzofanele sisithandaza ke MakaTha sibonge lo muso ngako uNkulunkulu akwehlisele wona. 2 million phela kwento encane impela. Uza kuwena nje wena. Ubani abathandaza? Ngithi thina sobabili kuzomela sisithandaze sibonge le mali engaka inkosi ekuphe yona. Nibongani ungenaphi? Lapho usuyifaka. Angizuthi ngithini lo mfazi ngithi mina kuwena. Sizothandaza sibongele wena. Awungeni, awuhlangene nje. Uzosibongela wena. Ngizosibongela mina ngeke. Hawu. Angididwa imphungulo mina masibisi. Imphungulo la ingididi ngiboniseza kanje. Ngiboniseza kanje imphungulo. Usufuna ukungiqola? Usubali mhlawumbe ubuthi uzothini? Uzokuhlephela mhlawumbe bana. Mhlawumbe nama-1000 azosakwena. Walimele lo bus lapho. Uma ukhuluma ngemphungulo bala nami. Hawu, nakuphela usufuna ukuyithandazisa. Usoloko uzonto cha, ima kanjalo. Wesisi. Awungeni. Ucabanga ukuthi ngizothandazela wena ngizothandazisa wena ngoba nabo ngifuna imali yakho mina. Ikuphi okunye? Mina. Ikuphi okunye? Hayibo. Ungimonyozele. Umuntu ubheke, lalela. Ungamonyozele imali engahlangene nawe. Ubisolo. Imina lo, usangibonini? Imina lo hlelo uvula amakhabethe ami uthatha amathini ami, uvula la uthatha izinto zami. Kuseyimina. Kwakukuthanda kwakho phela ungipha lo futhi ke njengamanje wasisi angizile ukuzokhuluma into eningi angizile ukuzola nawe. Ngizokutshela nje ukuthi ngiyahamba. Unjena ke umuntu. Ungabe ususwa ngendawo sekuthiwa sengahamba yabo. Uhambe kahle. Sengiyahamba. Uhamba uyaphi? Ngisazobona bengicapha ngilotusha. Kade ngizola uthi ukhona ungaba umhlaba. Sicaba umhlaba. Hayi mnganami. Usiyohlala emhlanga. Sicanga elontunja komhlanga nabo olalusha yabona ke. Ngisisheshe ngilokhuze lelo bhelundo lakho ngiliqhumisa. Lalela ke wena ngeke uyohlala lapho. Ngobani? Ngoba awusebenzi, uyezwani? Le mali imali oyitholeka ozoyithola kanye, akizophinda ibuyifike. Lapha kulezi zindawo ezinkulu ezikomathekwini uyakhokhwa, uyezwani sisi? Uzofika uyithenge indlu. Ubese bakhona izinto ozikhokhelayo lezo ukuthi uhlala lapho usebenzisa amanzi akhona, usebenzisa ugesi bakho. Uyayazi mina akwazi uhlale khona. Sisi angizile ukuzolontuntsha anginaso nesikhathi esiningi. Nezinto eziningi nemali eningi ekufanele ngabe ngiyayicitha manje yabona. Angizolokhu ngicithile wena isikhathi. Ngizokutshela lokho ukuthi ubatshena sasontweni lakho bengalokho bengicafezela bengilandela. Hayi ngiyabacafezela. Sengiphumile nje. Ayitheba ngikulandela vele bonganikele nokunikela. Nawe nomuntu okuthiwa nje mhlawumbe ukuthi ubaleke kangaka. Uma uhambile nje uzobuhambile, uzohamba ngifana nabanye. Ungangilokuthi angifuni ukubona ufika ulaphuzela nama phini fana intuthu lapha emzini wami. Sengizobe ngihamba lo lontuntsha. Cathi abantu sengizobe ngihamba nabo. Khona ulontuntsha umfazi lo uMamkhize. Ubani uMamkhize? uMamkhize lo nemali. Isigwisa saseThekwini. Isigwisa saseThekwini. Sihambe nawe. Yebo. Wena. Yebo, yabona nje nasebandleni lami, esontweni lami lelelisha. Sobe sigqwaleza igqoko ethe efe zibe nofefe la. Sizosonda wena isonto. Bese ufake. Hawu, ngicazobhiza nale lonto njale. Ibhede sathi khona phela naseThekwini. La uyasho nje ibhede sathi into ebhedayo nje vele ibheda. Ngiyosonto babandleni la kuthiwa khona Jesus. Yayizwa lot. Like glory to God, yabona. Hayi lezi dozen lapho umuntu uyashumayela emgangathi endlele yabona. Yonke lento enihluphekisa masibisi. Ubona azu nemkhuleko yona ayizwakali lona imbiza ngomgangathi. uNkulunkulu uzondisa kanjani? Manje nami ngiyamkhumbula yena umfundisi okwathatha imali yakho owakuthembisa manje. Angithi ngizobe ngikhonza noMamkhize ngiyeke ngalo. Ngiyokhonza noMamkhize manje mina. Uyayizwa lonto? Nina salani la. Nina ukuselana ngemsimbane ezimbuzi. Nishunqiselana ngezinto. Imbuzi. Ngiyashaya yonke lonto into engathi ishu njengamanje. Mina ngiyohlala la ngizobe khona ngihamba nabafazi abagqoka amastokile. Yabo. Uzobema nalo mthuqaso le ndoda yakho nohlala nayo lapha. Ngiyoba umesisi sisi. Sengisho ukuthi lami usangana nendoda yakho nawo uzohlala nawo lapha yana. Uzobecobezela uGumethu yakizwayo. Uzobecobezela ezincwasimende. Yayizwa lonto? Wena. UGumethu ayona ile nhle becobezela usisi ngisho ngamphane ngisho ngamphala ihlobo lephalishi. Kuwumthuqazi nje ngeke ngazi. Sibona na TV sisi. Uyosibona TV. Ngoba ngisho uhlobo luni lesigcobo ngeke ndaze ashintshe. Sengisho lokho uthi nje ngibuka uyangigcina ngibuka ungigcine namhlanje. Usezobona ku TV wenzani TV? Hawu phela abantu abanemali bavela ku TV nangu noMamkhize nje kunohlelo lakhe nje la ivela khona. Sisi mangikhumbuza. Yabona uMamkhize lokhuluma ngayo. Usomabhizinisi womfazi. Yonke lonto siyafana singama million sonke. Uyabona nje thina mhlambe sobe sivela lapha njengoba noMamkhize nohlelo lakhe. Yona sekuvela igumedesi. Nawe udayisa ngezigabe ke wena. Yabona? Amathanga lemfini. Sala ke sisi. Namakhabethe akho la ohlokayo, yes. Ungisize ngento eyodwa kuwohlokele la. Ungalacukele emzini wami, yes.
Usala-ke nje kanjalo namakhabesi akho lawa uhlukayo engathi ama-Weet-Bix. Awehlo sobona la makhabesi wavula wavala untshontsho ukudla kwami. Ngangakhombi lo danga sibhama wawuthanda Wawuntshontsha. Ungisize ngempela ungangilandeli ungalokhu ufika namaphini ifana lokentuthu nemsimbane lapha kwami Ngiyakulandela khululeka. Uzonginusela impepho emhlanje. Yabona ke manje ima ngizophila kahle ke ngizoke ngithole negazi ngizoke ngikuluphala. Ungekho. Ngafika uzolwa uzeli. Hey kwasa ngihlabelela. Uyahamba? Namakhiza. Kodwa ngizobona sewuthuthu ukuthi uyahamba. Hamba. Uzoke kunuke kahle nala endaweni ungasekho. Unamaqwebeleni. Bhatata cathi uma mkhiza ngahlala nawe. Bhatata emazwe ngikhiza kahle. Akahlala lo muntu uqase nje. Uyohlala noma ngikhiza. Aya akahambe bonginandaba. Lesi sikhohla kale somfazi. Sangeke isokuhamba la. Wangincanca ekhala la. Akahambe lo ngiphilela kamnandi izinto zami ngokukhuleka. Engekho uzoke zontshontshana.